Ngikwamukele kwingqongqo TV makuthi umusha kule channel ngicela wenze sure ukuthi uyayicindezela i-subscribe button bese ungakhohlwa ukuthena on i-notification bell ukuze uzothola umlayezo ngaso sonke isikhathi mawukuthi ingqongqo khona izikuposta. Namhlanje mbukelo wami ngikuphathele uquality umfokabiyela ithi lensizwa yaSolundi emahlabathini amantombazane mawaphiwe imali. Kodwa ke ngithi angabi imude kakhulu mbukelo wami, ngiyekelele wena uzibonele engikhuluma ngakho. If unentombi semakhaya nentombi mangabe usuhamba uyibona intombi yakho ikhaya, ukususa emqondweni ukuthi ikhalela ukuthi usuyahamba noma ikhalela ukuthi izokukhumbula, ususa lokho. Ngisho abantu abathandwa abanentombi, ngikhuluma noSmayede abanjengela ukususa emqondweni ukuthi ikhalela ukuthi usuyahamba. Ngicela ukuthi uyitshela ukuthi icabanga ikweleti ezenzile yenza ukuthi wena uyibone isezingene right. Konke ukudla okudlayo kumnandi kodwa ukudla ekhweni zitshela ukuthi bekungokwesikweleti. Uma usuhamba pha ntombi yakho imali mbhemu, ungalenzi iphutha, ungalenzi iphutha. Ngitshela yimina mfowabo yalo baba kaMelizwe, ungalenzi iphutha. Bona into zakhe lo ntshelayo. Uma usuhamba iphi intombi yakho imali, ngisho ngabe kuthiwa kusemjondolo phansi kwamatshe lapho enikhiphe khona, uvashele intombi yakho ungalenzi iphutha ungayiphi imali, ngoba bonke ubukhazikhazi ubuficile endlini bebenziwe ngoba bekuze wena kwashitwa i-wallpaper kwafakwa wena. Mbukelo wami ngiyathemba ukuthi uzwele okushiwo ile nsizwa. Ngithi-ke kukodwa-ke sengicela kuwe njengamanje ukuthi nje ucommente ngizwe umbono wakho ukuthi uthini laphana ezansi kwi-comment section, bese-ke ungakhohlwa ukusubscribe uma ukuthi bungaka-subscribe. Ngiyabonga.